kakhulu bese soba nomsindo bese ufuna ngathi ngabe uyalwa. Ngibona nokuba nempikisana phakathi kwakho nemuntu wesilisa. Uthi umngwele lala phansi, ungabi nolaka, ungabi nokulozokwazi idlozi hlatha over ngempilo yakho. Ungizwile mama? Biya ngapha ngentasi. Gijima yela kuna mama na. Ufake isimbatho senu blue. Make wena, make ke manje ifo sakho mama. Sakho mama. Dlamini. Dlamini badlamini cha. Okay. Make Dlamini uthi umoya oyingcwele la kuwe njengamanje ngabe ngigigisa kumuntu oyidlozi sekuvuke ubungoma kuwe bufuna kuzophazamisa ini kuwe isithunywa uthi ungwela hamba ungithengele into engaba yinduku engaka njengomuntu ongathi uyethwasa njengomuntu ongabe kuthiwa uyisangoma kukhona induku ekufuna kanti njengamanje uma kukhona manje uthi ungwena ngithanda ngiyakhuleka uthi ungwele lo muntu omkhuleko njengamanje unephupho ekufuna andlulise la ebandleni or kuwe njengamanje kukhona iphupho elikhona kuwe elifikile kufuna ngabe uyaliphefumulela ngoba ithi ungwele ngokuthi amaphupho akho ungawalandeli yiko kodala ukuthi ugcine uba umuntu ophuphako bese uyakhohlwa bese bayakuduba kanti manje sibone lakho iyaphakama iba nemandla kulamalanga lawa awucasuki kakhulu njengalast week kuyemuva kulamalanga unqonyana kahle kahle angazi ma eh, ngikhuluma kahle nimeme eh eh okay Yeah. Ngihamba naye, ngihamba ngezinyawo Sithole siyongena ekhaya kubo wangena makafika ekhaya wafike wabuyela phansi esitulweni nabafana wami. Ngase ngifuna Uyazi ukuthi mhlawumbe kukhona ekufanele bengikhombise ngakho. Okay. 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 Awugijimela lapha Ntasi. Bophela. Cha baba bophela ngeke ngiyekde kakhulu. Uthi umongcwele la kuwe emtimbeni wakho. Kunezidalwa noma kunabantu abadlula emhlabeni. Uma bendlula emhlabeni laba ngathi base bayathathwa labantu laba njengendlozi engathi lathetshulwa. Uthi lo makaNkulunkulu ngibona impilo yakho iyasinda, iyasinda, iyasinda. Eh kangangokuba even nesenkonzweni ufika be umuntu abe awusondelani nebandla. Uthi lo mongcwele sengisuke ngibhadele nesimo seluvalo ngaphakathi kuwe uma ukhuluma ikhona into kuwe ethintako eklokhako kuwe ngathi ngabe eh, uphakama kakhulu ngendlela ongayiqondi kahle ukuthi lo muntu le la ekhaya kini bekumele kube ngumuzi ekufanele kuba umuzi omkhulu ngoba lento ngathi limala lapha kubogogo omkhulu lapha kubogogo nabomkhulu emuva le ngisuke ngibona bangena eweni ethi le nto ngwele angihambe ze ngifune isimo sehlathi kahle kahle ngoba ngathi kukhona into eyenziwa ehlathini samuntu engathi wayevalwa ngiva kunemsindo kunemsindo lomemezako phakathi e, esihoshini but ke ithi ngibongwele wena noma ngathiwa umuntu ongeke uze wazi kahle kodwa lukhona uvalo olukuhluphako phinde futhi efemini yakini emndenini kuba khona ubuthakathi kuba khona kukhona ukushayana kwezinduku ungagcina ukuthi impilo yakho ayiphumeli kahle kanti kuwe inkinga isensileni emuva yasekhaya ithi inkulungwele ikhona into la kuwena ethi ngabe uyathandaza noma ngabe uyakholelwa noma ngabe uyaphahla uthi ngwele konogogo ekufanele ngimfune ngimfune kahle impela lo gogo njengomuntu efuna ngazi ngathi mina sekusime yena kuphela ebantwini esebahamba emhlabeni into e, e, eyenzeka kufamily yakho badestroy laba abasemathuneni ekungibona efuna ngabe beza back bazovula ini inhlanhla angisuka ngibona umese nje into engabe iba yisimo somese la kuwe ngibona lokhu kuyaphambana liphambana kuphi la emtimbeni umzimba wakho uyashika igazi lakho liyagijima liyashisa ngathi ngabe uyethuka ngathi ngabe khona itshope njengomese njengomuntu ongathi ngabe uyethuka uthi lo muntu lekhona akusinkinga ethi kodwa ke manje ke asiphahle e, egameni lenkosi uNkulunkulu kunemuntu efuna bengiyamfuna ngesibongo thizeni e, e, uma ngithandaza nje ngimlandele impenze ngimthole manje sibongo sigijima bese sibuye siyabaleka siyalahleka Eh kuthiwa ngifunize ngifune bohlatshwako ngifike impela baba kunomuntu ongugogo mani owahamba emhlabeni angike ngifune ubani into okahlatshwako baba Ngathi ugogo khabo mama. Manje-ke nomzala uthi umongwele lo muntu omzala le ngimfunako ekuthiwa ngimfune egameni lenkosi eh, ngimthandazise lo muntu angimazi ngazi ukuthi ufuna ukumema kuwe or ikhona into ekhonekitha wena nemuntu wakahlatshwa wena unenhlanhla mani lo muntu ukubhekile uhamba nawe egameni lenkosi siyevana bazalwane ya sizobuya kuwena baba sike simthole lo muntu lokuthi lo muntu wakahlatshwako yini le ayifuna kuwe egameni lenkosi okay ba